Muzi wase South Africa. Isigodi South Africa vele sinomholi wakho nomgqabulo wamaketanga uBoss Stop and Go. Cha sesiphinde sabuya futhi kwaMnqobokazi. Udaba kuseyilona udaba likaThandeka. Sigadla siphindelana. Angithi ke namhlanje sibuye nedepartment nenhloko yomnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwa human settlement baba umyeza ulapha. Ngeke esho lutho uyihlala luyabukela nje. Kodwa sizomkhombisa soqinisekisa ukuthi ke udaba likaThandeka umphakathi indawo inkosi iyagcoba futhi le ndawo le iyona abathi uThandeka makukhona amandla avelayo akhelwe khona. Kodwa siqale ngana ngumama mama zisho ukuthi ubani? Ngumama uGabadela ogana kwaBukhosini. Wagana nini kwaBukhosini? Sekudala ngisakwazi. Awusakwazi yebo. Yeah. Le ndawo le uyingane zikaThemba. Zanikwa umkhulu asekhona. Wathi ningayi indawo ekudeni ngoba nginibhekile. Ngifuna niyakhe la. Yebo. Uthe noma sehambile umkhulu angibanga ngisashintsha futhi ngabakhomba khona lapho umkhulu abakhombe khona. Yebo. Yeah. Uthemba uyini kuwe khona indaba okwayixoxa? Oh, uThemba kwathi mangigana la kwaBukhosini ngishada. Yes. Bangiqhoyisa ngaye bathi ingane yami. Noma sehambile ingane yami nje. Abazukulu bami laba nje. Yebo. Yeah. Siyabonga kakhulu sizwe South Africa siyakhuluma sithi iSouth Africa siyenza isigodi abantu base South Africa mabese esigodini kuzoba ukuthi bayazana bayazisana bayathandana banakekelana asibange kakhulu umama Gabadela umadladla. Yeah. Siyabonga kakhulu mama asukeni ke manje siye ebukhosini bakwangwane ngoba ukhumbula ukuthi sebukhosini bakwangwane la nabo buzoqinisekisa ukuthi le ndawo ke ngoba phela umama engapha nje kodwa ubukhosi impela mangingavumanga kusuke ngavumanga sondele eduze kwakho ubukhosi mina ngizoba phansi ubukhosi bume kanje ebukhosini bakwangwane. Uzoyichaza mfowethu ukuthi ubani bese ke uyasitshela le ndawo ukuthi ngempela niyabanika bese uyasifundela futhi nencwadi. Cha umuntu akabonge Msweli. Mina ke lento yobukhosi igijima egazini kumina ngoba ingeyakithi. Ngifisa nje uqala ngokukhuleka esihlanu sobukhosi indaba ezitha. Ngiyakhuleka. Amalungu omkhandlo ngithi ngibingelele akhona la athunywe inkosi. Ngizokwenza umsebenzi wesizwe. Khansela. Angibonge baba ukhansela uNtuli. Ngiphinde ku Ayanda Foundation, Msweli Foundation. Sibonga kakhulu baba ukuthi nxashana uzwa indaba eyifuzelezi esizweni senkosi usondele nganeno. Baba umyeza ngikushiye ngaphandle eminyangweni baka human settlement ukhona baba umyeza. Ngifisa ke ukuthi njengoinduna yesigodi ekhona njenga namhlanje ngunhlakanipho ongwane umntwana wasendlunkulu ophinda beyinduna. Ngiyaxolisa uqala noma ukugcina ngokufana ngabe ngiqale ngakho. Kodwa nje kunjalo. Induna okufanele ngabe la yona ngabe imele le ndawo bakithi ibuthakathaka ngifisa ukusho lokuthi uNxumalo uZwide ogama lakhe ku Eugene. Kodwa ke ubuthakathaka. Ngifisa ke ukudlulisa lokho ukuthi cha umndeni wakaBukhosini nonkana nje ngokuhlangana kwenu siyanibongela kakhulu ukuthi kuze kufike lesigaba la khona uThandeka ayothola uxhaso oluqhamuka eminyangweni. Sibonge ukugijima kuka Ayanda Msweli ukulekelelana nozakwethu oyilunga lomkhandlu okuThabani Mazibuko kanjalo nomama Mkhuzwayo. Cela uphakame Thabani bekubona. Sinjenje namhlanje uwena lo. Mhlawumbe kuyobadida abaningi nangu uThabani Mazibuko unesimo esithi masifane ncamashi nesikaThandeka. Noma kuthe ukwehluka kancane yena uyakwazi ukuhamba uThandeka akakwazi ukuhamba. Inkinga ebhekene noThabani Mazibuko akakhona ukubona. Zonke izinto azenza uyazenza nje ngazi ukuthi yipi lemlingo ayiphethe kodwa ke akabone emehlweni. Uma umbheka wena ungazi ukuthi uyabona. Mamkhuzwayo ngokunjalo futhi bambisane kakhulu noThabani nomkhandlu wenkosi. Siyabonga kakhulu. Kepha ke mhlawumbe kufushana okwami baba uMsweli
Yes. Okwami ukuphakamela kuzoqinisekisa ukuthi njengoba uthandeka nifisa ukumtholela uxhaso nokwelekelela nje umndeni wonke wakwaBukhosini. Ubukhosi indlunkulu buyaqinisekisa ukuthi indawo uyitholile uthandeka. Noma yini lapho khona nifisa ukumlekelela ngendlu yokufihla ikhanda. Iqiniso lithi indlu seyitholile ngokusemthethweni noma indawo yokuhlala seyitholile ngokusemthethweni. Ikhona ke incwadi eyikhishwe inkosi. Ayishoyo ukuthi cha ngokusemthethweni noma kufika ziphi ivunguvungu indawo le uthandeka uyithola ngokusemthethweni. Ngamakhela noma yiluphi uhlobo lokumakhela engamsiza ngalo. Cha ifundeka kanje. To whom it may concern, from Iconsi SK Ngwane, date is 20 January 2022. Ithi ke 23. Sorry 2023. Ithi ke reconfirmation for permission to occupy land for Miss Thandeka Bukhosini. ID number 901203 1222082 and her family. Dear Sir or Madam, this letter saves to confirm that Miss Thandeka Bukhosini ID number engibizile ngenhla is a residing of Ngobokazi Traditional Authority under the leadership of Induna Sakhile Nxumalo. In the light of the above, I wish to confirm that as the leader of the tribe, Inkosi, I have given Miss Thandeka Bukhosini and her family a permission to occupy land to build their home. Trusting that you will find the above in order, and should you need more information, please feel free to contact Induna Sakhile Nxumalo ocingweni oluthi 079 500 1456. Yours faithfully esayina Inkosi ngokulekelelwa induna. Ngithi ke Nqobokazi Mzwakwethu ilokhu ukuqinisekisayo ukuthi indawo uthandeka uyitholile. Incwadi le eqhamuka enkosini siqosayo ukulekelelana nenduna isigodi. Ngithi angibonge Msweli, siyathokoza. Asithokoze kakhulu. Mhlambe ke ngizoyidlulisa nje eduze kwekhamera bese ngiyoyinika nanti ioffice noma ningeze usho lutho human settlement. Ngizoyihambisa nje kumbindi ngizoyidlulisa nje eduze kwekhamera. Ungabe ngazi ukuthi manje sikhuluma umoya emoyeni. Cha sikhuluma umoya emoyeni. Siyabonga sengihambisa lapha ya. Kuya ngihambise khona emahlangeni nansi. Bamazike kwi department noma engeze ukusho lutho ubaba umyezi uyi-HOM inhloko yomnyango yena uyabona makuthiwa ufuna uMEC ungamthola ubamba lo baba lo. Ma ungamthola ethi ubhizi noma engabambisa ngezibuko zakhe ngqi ngoba zehlukile nembala ebomvu la. Nombona ngakho ke siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu umsebenzi. Sibonga no MEC ukuthi ke ma kutholakala lolu daba aphuthumise ithimba la ukuthi lizobheka. Siyabonga kakhulu lokho. Khansela siyacela ke uhlanganise lonke lenkulumo. Engaka nitheni nayo ama details abantu abahlala uyi family izinto imininingwane kwa ye family uzokwazi